I got skits, selling more than all you niggas is albums. Come on, put some respect on my name. Ooh, I'm a nobody. Ooh, I'm a nobody. Ooh, I'm a nobody. Mbini yupateni. Ooh, I'm a nobody. Ooh, I'm a nobody. Ooh, I'm a nobody. I'm Sanjay tonight. And then? Yini? Hawu mfethu ihambe uyalibona nje mfethu ayizibona imoto idla downfall mfethu. Yeah, ihams. Hawu manje bafethu aniboni yini bafethu ehlani. Sehlaleni. Hawu ehlani fanele njalo ehlezi ngintshela. Uyibona boy imoto idla downfall boy fanele niphume boy ihams leli. Hawu izohusha le moto. Njalo fanele ngitshente yodwa. Nizwa. Abo makhandeni manganani. Nekhanda elikhulu.